bakholwa kuye la. Le ndawo esikhuluma ngayo indawo uJohani owayekade ebhizi kuyo. So uJesu laba mase decide ukuthi bethi kumsondeza kancane ngoba uJesu wayenayo lenhlanhla ukuthi mayiqeda ukukhuluma nje kube khona abantu abafuna ukumsondelela kancane bethi umbonele eduzane. Washo ukuthi uJesu uhlakaniphile uyakwazi ukumunyuka mayibona ukuthi kunenkinga. uJesu wayeseyamonyuka waya kule ndawo le okushiwo kuyona ukuthi uJohani wayevamisile mayemonyuka uJesu asobheka abazalwane uJesu mayemonyuka noma la emonyuka khona akamonyuki yena mayisehamba uJesu mayiseqedile umsebenzi awenzayo akasuki yena. Lithi iBhayibheli kukhona abantu lapho abamlandelayo ngesizathu sokuthi lezi zinto uJesu owayezikhuluma base beqala ukubona indlela. Ngicela sikhulume phansi kwehloko esithi a family within a family. Umndeni phakathi komndeni. Funa futhi bese siyabheka ukuthi ezilomndeni wakhiwe usuka. Number 2 izona izinto ezingama alternative ezinikezwe lo mndeni ukuthi lezwe liwubone. Bese siyabheka ukuthi wona ke lo mndeni ulahle kuphi ukuze izwe libone sengathi sesiyafana. Ngizobe senhlala phansi. Amen. Kodwa ungakushilo a family within a family. Bazalwane siyakholwa ukuthi sonke uNkulunkulu singabantu bakhe sonke. Amen. 100%. Futhi noma simkhonza akunankinga ukuthi simkhonza kanjani. Abanye bayamphika uJesu kodwa bathi bakholwa uNkulunkulu. Ba right bazalwane. Amos ufakazile ngalokho chapter 9 ukuthi vele abantu bonke bangakaNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu uthe mayedala abantu wathi masenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze. Bese kuba neissue yokuthi ekufuzeni abantu befuza uNkulunkulu kube nobuthakathaka kumuntu. Esizathu sobuthakathaka kuzovela isono. Makuvela isono umuntu akasakwazi ukufana nobantu bazalwane noNkulunkulu. uNkulunkulu seyadecide ukuthi ayikho enye indlela esingenza ngayo ngoba asikwazi ukumlahla ngoba saze sadeclare ukuthi bafana nathi. Enye indlela esingenza ngayo ukristolisi image ukuze siqhubeke sibe umndeni owodwa. Amen. Kodwa kulomndeni bazalwane sekukhona iwill enikeza umuntu. Amen. Ngicela nisondele ukuze sohambisana so. Asenikeza iwill amakholo ukuthi une right yokuthi udecide ukuthi uyafuna ukuba ingxenye yalomndeni noma ufuna ukuhlala emndeni nomdala. Kunendlela ngenhla ke bazalwane nabaJesu akisho njalo. Amen. Angithi niyazi ukuthi emakhaya kuthiwa no kusendlini yangenhla. Yeah. La kwenzela khona zonke izinto. Yebo. Futhi nabantu bekuthiwa khona nje okuzingane kwakhona kukhonjwa lapha endlini yangenhla. NakwaJesu ikhona ireference enjalo yendlu yangenhla. Endlini yangenhla kunezinto zakhona futhi kunemkhuba yakhona. Kunothixo bakhona abenze ukuthi uNkulunkulu abone ukuthi akukho right ukuthi kuhlale kunendlu yangenhla kuphela. Okungenani phakathi kuyo indlu yangenhla asiwukhiphe omunye umndeni. Amen. Mawukhishwa lo mndeni bazalwane uzokhishwa ngokuthi kufike indodana yomuntu uJesu Kristu waseNazaretha. uJesu unikelo abantu bazalwane unikelo uNkulunkulu abantu bengamcelanga ukuthi yena abe nobudlelwano obungcono nabo. Bese lo mndeni uNkulunkulu wayevele awufome ensimini yaseEden uphinde ubuye futhi. Amen. Ngicela seduze kwakho mangabelelo ucela iasha kufunela isitulo usuke duze kwakho ukuthelela ngomoya lo. Amen. Amen bazalwane. Amen. Phele nje iasha ngicela ususe duze kwakho ngicela umuntu right. Ngoba bazalwane sikwazi ukulala bese sazolala.
Anivele sonke siyawulala. So asikwazi la. Ayibonge Nkosi. Amen. Singakhohlwa a family within a family. So ke bazalwane into emnandi ngalomndeni. Number 1. Awudingi ukuletha izinto eziphathekayo ukuze ube yilunga lalomndeni. Wena into oyidingayo ukuthi uzilethe wena abakwa Jesu bese bekunikeza lokho babonayo ukuthi kufanele wena ukuthi ube yilunga lalomndeni. Ngithini mangisho njalo? Kubo kaJesu banikele indodana into eyayifuneka kwakufuneka igazi kuphela. So uma ngabe igazi lilethelwa thina ukuthi sibuyise leya image eyayikade silahlekile emthimini yase-Eden. Ngoba umuntu uthe vela bazalwane wavela i-image silahlekile. So noma ngathi umuntu unakho ukuyitshela ukuthi mina ngi-right, ayikho into engiyenzile by nature ukuthi ngixabane noNkulunkulu, kodwa ngenxa zokuthi abantu abanikezwe inkazimulo bayilahla emthimini yase-Eden, nawe ovele emva kwabo uyadinga ukuthi ubuyisele i-image. Amen. Oh, akulungile makhona ngizomba nabathathu kulungile. I-image bazalwane yenze njani? Iyabuyiswa. So ukubuyiswa kwe-image ke bazalwane kune process ende. Asirike uma abantwana bakwa-Israyeli bekhishwe eGibhithe, kwadinga ukuthi noma sebekhishiwe zibe khona indlela zokuthi lento akade beyiye eGibhithe bengaqhubeki nayo endleleni. Kwabonakala ukuthi lento akade beyiye eGibhithe ayiphumile, baqhubeka nayo mase bebona iziphi ziphambi kwabo. Bathi lalela ke Mose, thina eGibhithe besihlupheka no. Kodwa amathune be right. Sazi kuyanqathana la. uNkulunkulu wayesethi lalelani ngoba isalvation yami engininikeza yona ngeku yami uMose niyayiphika. Ngeke nize nilibone ekhena. Except uJoshua noCaleb. Bazalwane singakhuluma kuze kusemnyango indaba kaMose ukuthi akangibonanga ngani, kodwa angithi uNkulunkulu wayesethi only two. uNkulunkulu unamanga ukuthi wayebakhiphe bezweni laseThembisa. Akawaqambanga amanga ngoba khona abalibonayo. It doesn't matter ukuthi bangaka abalibonile bangena kulona, kodwa ngoba bakhona abangenile. Niyesebenzana? Amen. Anginankingi ukuthi bangaka abangena ezweni laseThembisa, ngizama ukusho njalo. Kodwa ngenxa yokuthi nje bakhona abangenile, izwi laNkulunkulu lafezeka. Sondela ngesihamba. Uma uNkulunkulu ebona lento yokubuyiswa kwalomndeni esikhuluma ngawo namhlanje, kwafuneka ukuthi abantu abakwazi ukuyihambela bengaholwa. Kwadingeka ukuthi benikezwe abaholi ukuze bezokwazi ukunderstanda ama principles and statutes kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani. Kuhanjwa kanjani noNkulunkulu. Kwasekuthiwa ke lalelayo lama principle esinikeza wena njengenkosi awuyokwazi ukuphendukela kwa right noma kwa left. Wena njengoba inkosi fanele uhambe uqondile. Uma kona inkosi bazalwane most of the time ibingashawa same time bekushawa abantu abaholayo. Kodwa mekona abantu bengashawa inkosi bekushawa abantu abonayo. Ngenxa zokuthi uNkulunkulu maye nendlela yokubuyisana nabantu bakhe akafuni ukuthi izwi lakhe liwele ezeni. Unezindlela zokuthi izwi lakhe ligcine lifezekile. Noma kungathiwa kukhona abantu abasacrificewayo ngaleyo nto uNkulunkulu afuna ukuyifeza, akanankinga as long as lona lizogcina lenzekile. Amen. Ngoba ukube abantu oJothani noKhora uNkulunkulu wayefuna ukuqinisekisa ukuthi uNkulunkulu wayengabaphanisha ngenye indlela, kodwa wavele wavula umhlaba wabagwinya umhlaba ngoba babemelene nenceku yakhe. Ngoba uNkulunkulu wayene-assignment owayinikeze bani uMoses ukuthi ahambe ekhulula abantwana bakhe. Amen. Mase bakhulula abantwana bakhe kuvuka khona la endlini.
bamelana nobani bazalwane noMose. So ke lo uNkulunkulu bazalwane mayifuna ukubuyisa into yakhe engenza noma yini futhi engasusa noma bani efake noma bani ukuze kwenzeke lento ayifuna. Bazalwane no amase ngibani uzongise ngiyapha noma ngeze sibe ndawo. Okusho ukuthi ke bazalwane kubo kaJesu asinaye umongameli noma inkosi yaseSwatini ehlale iminyaka eminingi ingakhishwa. Kubo kaJesu kukhishwa noma bani ufake noma bani as long as kuzofezeka icebo labaNkulunkulu. Amen. Hayi labantu njalo bazalwane ngoba isukhona nomkhuba mfundisi sabela ukuthi ufezeka amacebo abantu lisale la kubo kaJesu. Amen. Niyazi ukuthi anobona ngani masefezeka amacebo abantu kuphakanyiswa kakhulu idoctrine eintroduce umuntu bese kuyekwa imiso ezintroduce uNkulunkulu kubantu bakhe. Amen. Amen bazalwane. Amen. Kodwa ngicela ukuthi sibuyisane namhlanje ngifuna ukubuyisa uyeke lento yakho ongeyi-understand ukuthi kahle kahle wena number 1 usuka uyaphi. Ngoba phela awukwazi ukususwa somewhere bese ungayindaba. Njengoba ususiwe lapha kusho khona la uyakhona. Inkinga yethu sishawo ukuthi sesisukile sakhona ukuthi khona la isaya khona. Ngoba umuntu owazi ukuthi khona la saya khona umbona nendlela enza ngayo ukuthi lo uyazi ukuthi khona la saya khona. So isitha masifika sifike senze ukuthi wena uvume ukuthi ukhishiwe. Kodwa bese siyakuvala ukuthi wena fanele uhambe. Ngoba umuntu osuke ekhishiwe bazalwane akavaleka amehlo ukuthi nginohamba. Futhi umuntu osuke ekhishiwe akavaleka amehlo ukuthi khona umuntu ongikhiphile. Ngoba once walahla lokhiphile wanaka ukukhishwa kwakho isitha sobuya size. Isitha sikwazi ukubuya size kuwe uma ngabe uhleli lokhiphile. Ingakho lithi iBhayibheli uma selifeze konke ano uma kuphi bazalwane akwazi besuma emoyeni. Angithi niyazi ukuthi maka Enzo Mao Enzo bese kuba khona leli khadanyana lethu yabo likhadle akulona la maka Enzo kodwa uphatha maka Enzo cela inelotela nasekhaya lelo khadi akulona labantu bazalwane elika maka Enzo kodwa liphatha umaka Enzo eliphathela uEnzo ukuthi uEnzo ebona umhlaba ngekhadi anikezwe lona. Amen. I'm trying to say la kubo kaJesu into eyenzakalayo 100% ile yokuthi lento esinikezwe yona lesingayo ayila thina siya. Futhi yona ingumbukiso walokho esiyikho kuye emoyeni bazalwane uNkulunkulu umoya. Amen. Kwakwenza ama-alternatives ukuthi ezenyameni ukuze sikwazi uku-understanda kancane sisenyameni kodwa simkhonza sisemoyeni. Amen. Angithi uNkulunkulu asimkhonze enyameni bazalwane. Hayi lithi iBhayibheli asibambeni niyayimana kazi. Angithi uSathane umoya number 1. Futhi uSathane bathi abamazi kangcono angivamisile ukumazi uSathane ayikho esihlanganisa naye. Bathi unamaqhinga yabo. Do you know ukuthi uSathane akanawo amaqhinga? Wena unamaqhinga. Bese uSathane esebenzisa amaqhinga akho ukwenza lento wena kucabangela ukuthi uyiyo ekhipha le wena owakhishwa uNkulunkulu ebona ukuthi uyiyo. Okay, asendenani uSathane wenza nje. uSathane ufike ebone ihabit yakho. Kahle kahle wena yini le right wena oyithandayo. Bese esebenzisa iplan yakhe yokudestroya wena eyisebenzise ngento wena oyithandayo. That's why mawuzothola umuntu ukhona umuntu ebandleni othanda imali kakhulu nomthola ngaso sonke isikhathi ebalisa mawuthi yamuka lo muntu right ningabe nisakhathazeka ngokuthi ubalisa ngani bhekani yena ukuthi yini la ithandayo ngoba isitha mase simtshontshile asizomtshontsha ngento angayithanda uSathane ngeke eze ngibazalane ngokuthi uyazi
anginankinga nabo noma ngakhona intuzo kwami akuthi nyana yabo kodwa uSathane uyazi ukuthi yabona abantu khona into okuyithandayo okuke khambe stresseke ngayo bese sebenzisa leyo ukuthi engenze yena lento ayifunayo. Angithi uSathane bazalwane sithi unamanga waba mbona uSathane qamba mama akazi baqamba ngomuntu. Angithi bazalwane kufanele umqondo wethu uguqulwe ekuthenini singaphithi uSathane into esithi uyiyo sibuke yena lento esithi uyiyo kodwa yenza kithi ukuze thina siguqulwe sibe yilento uNkulunkulu asibiza ukuthi siyo kuye hayi ngisho kithi hayi ngisho emabandleni hayi ngisho emphakathini ngoba umphakathi uzowubuyisa ngokuthi thina sibe kuye bese lokho esiyikho kuye ekuveze kubantu. Amen. Kodwa kulungile ngizokushumayeza nyancane nami ngiyabona ukuthi onayo olook 18 asifundele 35 sesiyangena sesiyahamba singakhohlwa bazalwane siyifamily evela kuyifamily le family ineyinkinga zakhona ohamba nakini bawutshela ukuthi baneyinkinga zakhona engadalwanga yibe ezavelwa bokhokho nathi inkinga esihlangabezane nazo evangelini ayivelanga ngathi ezinye zivele bokhokho lolweni. So ke manje kubo kaJesu mabecabanga beplana nje kubo kaJesu abalenzi iphutha bahleze benama-solution abanawo nabantu babo. So bawufuna ukubaqonda kangcono abantu kaJesu suke enkingeni vela kuma-solution abanawo ngezwe ophila kuwo. Amen. Ngoba mawuzobuka izwe ushiya ama-solution abawa-providile ngegazi lemvana nomsebenzi wenzile esiphambanweni uzolahleka uzokhoza unokwesaba. Amen. Kanti nangabe ukupheleliswa kaKristu bazalwane sekuphelelisiwe kuwe awusakulutho. Amen. Luthi lukushaya uvalo kodwa bese uyaphendula ukuthi hayi phela mina udaba lami selaqhela. Yeah. Angithi uPaul bazalwane uyichaza kangcono le ukuthi yazi bazalwane ukhona engididayo phakathi kwami manje ukuthi uma ngila emhlabeni angazi ukuthi yini engayikhetha ngoba phakathi kwazo lezi zinto engase zenzeke emini emzimbeni wami ngisuzile kuzona zonke. Ethi angisazi noma ngikhetha ukufa noma ngikhetha ukuphila ngoba lezi zinto vele mina singise enkazimulweni. Angithi thina sishumayela ngoStefani bazalwane ukuthi uStefani wawabekezelela manje ocabanga nje ukushawa yitshe kodwa ulibekezelele lelo nje hayi ukuthi bazalwane kwakuStefani ebekezelela manje kwakuyilo phila kuStefani esemkhombisa inkazimulo. Amen. Ngoba maze kufika awudingi ukuthi ubuke kodwa idinga uactivator. Amen. Amen bazalwane. Amen. Aka-activate futhi nakhona uyayiqubukela yena ekuthi nayo iplan yokuhamba kuleya ndlela. Amen. Akakwazi bazalwane ukukhipha eGibhithe engenayo indlela yokufikisa la uyakhona. Amen. Unayo i-issue. Iwani. You don't understand ama-alternatives abaJesu abamitha ngawo halfway abantu besemzimini. Usetholile masifundele. Kwathi sesondele eJericho impumputhe ethile yayihlezi ngasendleleni inxiba. Manini ke bazalwane lithi iBhayibheli impumputhe le bazalwane yayihlalele kodwa uJesu wenze njani bazalwane mangabe sondela ngicela siza ukuthi iprocedure yokusizakala kwalomzalwane lo ongaboni yaba njani ngicela nimlalele sise la. Kwathi sesondele eJericho impumputhe ethile yayihlezi ngasendleleni inxiba. Isizwa isixuku sidlula. Manini ke bazalwane izwa ini? Isixuku. Izwi isixuku. Kodwa phakathi kwasi isixuku leso yabuza awufunde manje Nkosi yami. Sizwe isixuku sidlula. Yabuza ukuthi kuyini lo? Yini le yenzakalayo? Yes ngiyawuza umsindo. The question is mingaki imsindo mpumputhe singiyadlula kuwena wayinikeza attention. Futhi nobhalayo maye sibhalela uyasivezela ukuthi le mpumputhe sekunesikhathi impumputhe kodwa mase kukhona umuntu odlulayo
obhalayo wasiyasibhalela ikhonto eyenzakalayo la. Awu makhona. Obhalayo wasiyasivezela ukuthi ikhonto eyenzakalayo la. Amen. Ngicela ufunde. Base beyitshela ukuthi udlula uJesu waseNazaretha. Manini ke bazalwane lempumputhe iyatshela ukuthi ubani odlulayo. Kodwa abayitsheli ukuthi uJesu waziwa ngani. Bayitshela nje ukuthi uJesu waseNazaretha uyena odlulayo. Amen. Maybe angazi bazalwane.